Kanti hlukana nokuthi njalo moshuthela amavukana akho uthi mawashutha nje lokhu wafaka nje intwanyana kulokhu wenza samina wafaka nje intwanyana nje lokhu watona nje angathi asagcukamela ishanyana ayizithuse zami ngoba ngiphakelwa nguwe futhi wehluleka ngisho ukungiphakela usangi-afford nihlangene ngegama lami nihlangene ngamatotolozi nenze ngathi niyenzana kanti nikhohlisa abantu nidwebela mina uvile zolo lokho beniboleka namawasha amancane impela ningabangani nixoxa zonke nihleba ngani utshelwa mina ntangazambashile ngobantu bazindwendwe bazigidi bazinkulungwane bayizinkumbi baphikele emdlesheni kazi losala abantu basala yona bashintsha ukudla eplatini siyawuthanda futhi lo mzwana ubani isidensane yaphelelaphi imhlangano wena nanibizela uJaiva zimnike njalo enkampanini engathi ishu nithi akhethe phakathi kwegcukamesha nenkampani yenu ukuthi usebenza nobani nokuthi uphila nobani ngiyabuza laphinde lashonaphi ikomidi leni lomphelo enaningiphandela ngenhloso yokumvalela emcimbini yonke nithi ngilihlaza ukutshela izindaba nje ngikhona isibani sakini kwakhomolo ngithela ngomquba wakini ngithi wena owangimela ngithi qhubekani inhlangano ngezise engathi ishuna umngane wakho lo inishanga impanqa ngaphandle ngimphose emzini yakhe kade nangiqala ngoba seningizela ngovinje nihambe lokho bafana babo umadoda izigida yeza fihlelela ngibaphethe ngesipilo emhlashini wenkani yosindo wabaleka ntangazangasha ngisithatha somyezana esimile efenyeni ungasithola ukwadula ungakhothi indololwane ushumla umkhavu nomkhavodwa ngaphezulu awuthenisa ifile usele wodwa nakuwo kuthiwa ngivula kuyembesa kubona ngokusa ngike ngathatha imoto yami umacekaceke ngaphikelela kwamkhovu omuka sis angishanga imvula ensundu ebrown pho engabuyela emdletsheni sengidinile ngafika ngagesa hayi okay asiduleke la lwaphelela uthando lwenu lwasemapakini nosibala umnyama ngoba phela nihambe niqabulana nje emapakini niqabulana ngegama lakhe komnambithi shuthi ithombe niqabulana seningidwebela omunye uviyo omusha futhi ngimjongile kaloku anginakudlala amakhwempe mina Sasha amshawa bodla ngokhala umancola waqeda insimbana waphuthuma endlini encane ngenafeni ngithi bekezela mngani wami yababa le asha kodwa wena wayithenga yelele mdwembe phande lami khamba mina uhlale wazi amadoda ayipheli ngikhuluma lezindaba nje ngithwele isiphambano ngivuza amanxeba umzimba wangu ugcwele igazi ngivela umaskanda ngivela abaculi ngivela ukuthatha umculo nguphakamise ngubeke ezingeni eliphezulu maqede ngibonga ngenhlamba dlalo sami sobukhosi emculweni kamaskandi siyashisa ngiyavuma awuyebo baba ngiyavuma mina ngumthambo lo ngasho ubusika nehlobo wafakaza uhulumeni umfoka sophela mashashisa umfoka sofamile bathi khathazile dumule endlabe ephika labakhathaza abanomona mina nguntombi zimcela uthando noma ejahile ngiludwendo lisina lokukwazi impumpi zabalandeli olunye lube lisina libuka ngalihlaza manje ngithi shalaza ntonjane ngelasimilo phambi kwamasokazi ibona amashela angithi phela iqomile udunyana kayiphele emaphepheni dumo kayiphele emcimbini ngishola senquthu kalabashokobesi silula dume emini bebade laphonsa umbani phezu kwentaba enkulu umankamani bathi abantu dlala khubala labezizwe dlala khubala lwamanxebanika